Dumelang namaste lo chani ndimadukana Stella Vista Ethada. Yabona ke ngiyayithanda le ndawo le bathi itshe lejuba. Itshe ngazi ke ukuthi itshe nejuba kwakuhlangana kanjani kodwa ke ikhona indaba inetshe inejuba phakathi. Itshe lejuba silake ke stadium noma ke sithi stadium thina lesingqongqosho ba yona into esasiyazi kudlalwa kuyibhola le. Yizo noma kungekho lokho kuyi stadium la kuhlala khona kodwa sasithi stadium. Silaka ke stadium namhlanje Ntuthuko Sports Field nakuyila silisha khona ukhehlela namhlanje ungqongqoshe uzobe sesitshela ukuthi ngabe sizokwenzani la ku stadium lesi sala ophongolo olumanzi abomvu bingeleleke bonke abantu endaweni ezahlukahlukene besithola ngemisakazo yahlukahlukene besithola ngomamona kude wesifundazwe ngqongqoshe kade ngedlula kwenye indawo ekuthiwa isehluhluwe bathi hayi bayalandela kakhulu oluhlelo bonke bacela ukuthi ke ubamemeze mawusungenela emoyeni uthi nje halala sanibonani dumelanga namaste so lidudula mnandi ke uhlelo luzoba lude nje namhlanje ungqongqoshe ngizocela ukuthi ake qala sitshele ukuthi ke namhlanje nje masila ngapha nje ingane sila namhlanje sawubona ngqongqoshe. Sawubona Ntokozo, siyabingelela kubabukele emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi Ethada. Yey nakho singena ophongolo olumanzi abomvu namhlanje kwenzakalani ophongolo? Maphisa sila uphongolo namhlanje. Absolutely. Sijabule kakhulu ukuba lana ngomhla ka24 yes ku March umhlaba wonke ne South Africa yonke igubha lokho esikubizwa ngokuthi iWorld TB Day. Okay. Okusho ukuthi usuku nje loku commemorate sibuke abantu abane TB abake baba nayo iyini TB sikuphi thina njenge South Africa sikuphi njenge KwaZulu Natal nge TB in terms of abantu abasulelekayo la besithi baba infected nabantu okufuna ngabe bakwi treatment nabakwi treatment nabayidlayo abangasayidli so lo lasuku ke luba usuku nje olukhuluma ngakho konke okumayelana ne TB okungasho ukuthi phela silikhuluma ngalolu suku kuphela yebo siyayikhuluma nangezinye izinsuku kodwa lo lasuku senzela ukuthi siqhakambise iTB sibeke thina njengomnyango wezempilo kwaZulu Natal sithatha isinqumo sokuthi kufuna sibe nezinhlelo esizenzayo before lo lasuku ukukhumbuza umphakathi ukukhumbuza izingane ukukhumbuza nawo wonke nje abantu ukuthi kwenzekani lento esiyibize ngokuthi ama pre-programs to every program so that abantu bazi ukuthi kwenzekani so namhlanje ke silana sizolauncha uhlelo esilibiza ngokuthi stop TB in schools. Okay. Kusho ukuthi sivimba iTB einganeni. Okay. Uhlelo ke lolu thina njengomnyango wezempilo esilwenza sibambisene nomnyango wezemfundo ngoba kubalekile ukuthi sibambisane nomnyango wezemfundo ngoba phela izingane ezifundayo sithola esikolweni. Absolutely. So kufuna ke kube ne partnership phakathi kwethu nabo. So namhlanje besizolauncha lolo hlelo lwethu ke esizolenza iKwaZulu Natal yonke in fact for the next mhlambe inyanga ezu6 so besenza nje lolo hlelo izikolo zonke sesenzela ukuthi nabazali bazi ukuthi uma ingane ifika iphethe iphepha elithi licela ipermission ukuthi umnyango wezempilo uzoyihlola ingane abazali bangathuli hayi ngoba sisuke sicwasa ingane yakho hayi ngoba sisuke sikhombe yakho uhlelo nje lolo silenzayo einganeni zonke so izingane zonke ke siyazitesta sibuke ukuthi senze lento ebizwa ngokuthi TB screening kukhona yini ukuthi anakho okuyicisha yini iqhashaza yep iqhashazana le TB sinendlela ke zokuscreena siyabheka ukuthi kunemibuzo esiyibuzayo enganeni uma khona esikusolayo sizwa ukuthi ama symptoms lawa amanye akade khona bese siyayitela ingwane ukuthi ikhwehlele sisithathe isputum noma isikhwehlela siyositesta bese kuyabuya ama results senzela njalo ukuthi sisheshe siyithole iTB kuse early so that sikwazi ukuthi izingane zethu siyihlenge kuyasiza ke futhi Ntokozo ukuthi siteste izingane kanjalo ngoba uma sesiyitholile ingane ukuthi yona ine TB siyakwazi ukuthi siye emndenini sifike sibatheste nabo sibone ukuthi ubani ohlala nayo ingane okuyena ngempela onayo noma ingane isilethile yini isifo la ekhaya ngoba iTB ke isifo esihamba ngokusheshsha ngoba sihamba ngomoya njengoba ngikhuluma nje amatha ayaqhanja uma ucula amatha ayaqhanja uma ukhwehlela amatha ayaqhanja noma ngabe ukuphi lapho khona kulula ukuthi isifo seTB sithelelane akusiso futhi isifo ekufuna sithi ngoba uNomagugu sene TB sesimbuka kabe emndenini sesiyamcwasa cha iTB isifo esingangena noma ubani ngoba ungathi uyihlelele nje taxini
kube khona umuntu ohlele eceleni kwakhe onayo i-TB ngisho engakhulumi nawe eyikhulumele efonini yakhe uma nje kuvalwe amafastere hawu liyahamba njalo igciwane selingena kuwena lingena kwabanye. So kubalekile-ke ukuthi abantu bakithi bazi ukuthi i-TB yini, bazi ukuthi simbona kanjani umuntu one-TB ebese sithola ukwelapheka. i-TB yisifo eselaphekayo kodwa iyisifo esibulalayo uma ngabe singayitholanga futhi singayelaphanga. So kubalekile ukuthi sisheshe siyithole so that wonke umuntu otholakale nayo asheshe athole i-treatment hawu njalo iyaphela i-TB. Isilaphekile. Uma nje uhlale kwi-treatment waphuza i-treatment ngale ndlela abezempilo abathe iphuze ngayo hayi-ke ususindile njalo. Asekho isidingo sokuthi ushoneke bakithi khona la KwaZulu-Natal ngoba esho ungqongqoshe uthi mawukubona nje kunyonyoba ingane nje lapha kade iphendula esikoleni sibuza ukuthi nayibo impawu ithini ithi nyayi mawujuluka nje ngavele nami ngajuluka ngemanzi into ngendlela yokushisa ngabona ukuthi ziyangikhalela mhlawumbe yathi amunyayi sisemoyeni ngathi ngiyaqalaza umoya ugcwele la ngikhona ngabona ukuthi hayi ingiphethe mhlawumbe lento kodwa into engiyithandile ngengane lapha Ntokozo esikolweni ziyayazi i-TB ngoba noma bezithi sisemoyeni ibingasho ukuthi i-TB isemoyeni yonke indawo i-TB igciwane le-TB lihamba ngomoya. So uyabona ukuthi kusho ukuthi ingane ziyazi iphinde ithi uyajuluka kusho ukuthi unama symptoms uma ngabe ujuluka kakhulu ulele kungashisi kakhulu hayi kufuna uqala uyibheke uzuthi le uzuluze ne-weight nokuthi nangabe ungadiet bese ubona usuncipha futhi ushaye ngesingisi ngibonile ukuthi ke iyayaqedisela hayi mina isingisi vele ngaphuma kudala kuso ukwedisela umntwana wadideka kancane akaphuna amagama ayifew nje ngithi mangixoxa ngithi injection lapho hey ngithi drip hayi bese uyabona hayi uyagingqika lo muntu khona leculo lele ngilithandile ebelenziwa lesicathami kade likhuluma lenziwa abafundi lapha ukuthi nje uma usukhwehlele more than 2 weeks ngapheli hamba uye emtholampilo. Amaculo bebene message ebaluleke kakhulu. Wasengena amantombazane nawo asina dawu tuberculosis iliqedile. Mina ngilokhu ngithi bathi ithuba likalosisi ithuba likalosisi kanti bathi tuberculosis sina ngetuberculosis hayi cha ngijabule kakhulu namhlanje ukubona into enjalo kamera uhlalo khazana.co.za silishap khoma ke siline to Sportsfield eyophongolo olumanzi abomvu uyashisa kophongolo lokungazalwa nje kuhlale kushisa uphongola ngaze ngifike kubanda ngiyafisa ukwazi ngabe kuke kubanda yini kodwa ke ngqongqoshe ngiyakubona ukuthi uhamba yonke ke KwaZulu-Natal ngengakubona nalapha eMqeku ngiyayithanda le ndawo emaphephetheni eMqeku ngichaza kodwa ugogo mayisethi ngqongqoshe ngizele wena mntanami ngicela usifakele inetwork lapha manje ngiyabona ukuthi sengizoze ngishone bese ngingakwazi ukufonela emakhazeni uthi uzoshona angakwazi ukufonela emakhazeni cha ngithe ngizomcelela nama ilungisa indaba ya network ugogo mayikashona ngempela uthi uyofonelwa ubani amakhaza ngoba ngizoshona la ngingakwazi ukuwafonela uyafuna nkosi yami ukuthi awathinta amakhaza mayisethu yena bese yafona kwenza kanjani lapha eMqeku eMqeku maphisi izolo bekuhlelo lwethu esilibiza ngokuthi uqoqoqo sikhulekile ekhaya uhlelo ke lapho esihamba khona nonompilo bethu sambe nonesi nodokotela ama-teams ethu esiwabiza ngokuthi ama-outreach teams ahambela imiphakathi noma ahambele imizi yonke. Uyabona-ke Ntokozo la kwi-province yaKwaZulu-Natal siqinise lento ekutheni i-primary health care siyathanda ukuyiqinisa ngoba uma ngabe umuntu egula uqale wamfundisa kuqala waphinde wakubamba ukugula kusaqala akadingi ukuthi azagule kakhulu azafike kwesinye isikhathi eyibhedlela yabona ugcina eyibhedlela umuntu eseyela ukugula okuserious kakhulu kodwa lokho okunye besingakwazi ukuvimba siyakwazi ukuvimba kule level yethu esemakhaya manje izolo ke besiyosho ukuthi cha umnyango wezempilo awudingi ukuthi wena uze kuona na umnyango wezempilo une responsibility yokuphuma emakliniki uhamba uyongena emakhaya besenza lokho ke sihambela umphakathi wonke sibuza ukuthi akekho umuntu ogulayo yini ekhaya yabona nje ungena emzini ubuza ukuthi niyaphila nonke la ekhaya singanichecka siba-check i-BP siba-check ushukela siba-check zonke izifo khona nesiba-teste for i-HIV sisena sifika nje esitoro abafowethu sibathola behleli saxoxa nabo sakhuluma le ndaba ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ku-test umuntu azazi i-status sakhe uyabona nje insizwa uma ngabe beziwu-6
bese uthola abawu3 betesta ayi usuke usebenze kakhulu so sigcine sola u3 ke utesta ngempela kwayinto enhle ngoba bathi nabo bafuna ukwazi ukuthi status sabo so uhlelo lwethu ke la izolo bekukhombisa kona lokho ukuthi inhlelo ezifana nalezo ezihambela umphakathi sihambe namathimba ethu futhi asebenzayo so that nawo phela amathimba azobona ukuthi nathi esisema ofisini siyawazi umsebenzi abawenzayo futhi ama challenges abahlangana nawo siyakwazi ukuthi siwabone so bekuyiprogram enhle kakhulu hey ungichazile nalo dade lo bese uhamba nezingane zakhe ezintathu uthi hey ngicela ngqongqoshe nje ingalokuthi iphuthe ikliniki leyo mahamba nendlela noba yaphutha mina ngivele ngibambe njalo sawubekhala impela ukuthi manje kade yagcina ukufika imobile so bacela sishintshe indlela imobile clinic efika ngayo ngoba uma ifika kanye enyangeni noma kanye after 2 months kuvele kube nenkinga ngiboneleke nami inkinga ziyalandelana izingane unyaka nonyaka uthi omunye umphethe ngesandla futhi nje hey kuba yayikho iklinik ngangokwazi ukubamba uthi manje inkinga cha bengakhulumela noMonica ubekhulumela ukuthi phela uma ngabe iklinik ingafiki yeqinya inyanga ukuthi naye lapho kufuna athole khona into yokuhlela umndeni kuyaqeka nakuyena okwenza ukuthi angakwazi ukuphuza so kufuna siyilungiseke nathi sethatha amabhokisi awu2 wonke amakhondom ngasho ngathi kwawathatha wathi ngicela ukuwathatha nje kodwa sicela ingaluthi iklinik ithi mayilutha ukuthi igilikiqi hayi impela hey ngasho ukuthi ibalekile lento ungayithatha kancane wena uyibuka ukude kanti into ebaleke kakhulu cha ngqongqoshe siyajabula kakhulu ke ngiyazi ukuthi ke izobe kuyilona kusuku lofuba ngomhla ka24 zikhona izinhlelo mhlambe uhulumeni nazo well zikhona inhlelo Ntokozo ezikhona ngomhla ka24 sizobe sisogwini lapho esizoya khona kodwa sobe siholwa umongameli usekela mongameli ubaba uPaul Mashatile no minister wakwa health no premier nami ke sobe silapho absolutely siyacela ke abantu basogwini baphume ngobuningi babo beze bezobona uDeputy President bamlalele nane message ezobilethwa ngoba ibaleke kakhulu message absolutely ngiyazi ukuthi ke nezinhlelo zeG20 seyisemaphethelweni manje khona mhlawumbe ungafisa ukuthi halamuzi ngakho well uhlelo lwayizolo ke Ntokozo futhi bekuolunye lohlelo ebesifuna ukukhombisa nabantu baka health abaqhamuka kwezinye izizwe noma baqhamuka umhlaba wonke ukuthi uma thina sithi si strengthenisha noma siqinisa i-primary health care suke senza kanjani so njengoba usho ukuthi semaphethelweni iyaqala ngomhla ka26 uhlelo no in fact baqala ngomhla ka25 uhlelo lwabo luyoze liphele uviki lonke so iviki lonke so besinabo abantu base beminyango yezempilo abaqhamuka amazwe ngamazwe umhlaba wonke umningi kangaka so siyakujabulela kakhulu lokho ngoba kusho ukuthi uzoba nabantu abaqhamuka kwamanye amazwe bezobona ukuthi thina njengomnyango wezempilo kwaZulu Natal sisebenza kanjani ngandeko ukuthi ke asiqale simnika ithuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni Sanibonani balaleli okhulumayo uSister Senamile wakazwane ohlala khona la uPhongolo osebenza eTshelejuba as uPSC trainer. Awuzwa ke wena utrain abantu. Yes. Skills development. Skills development. Hey uyabona nje abantu abahambe kakhulu lapha. Kodwa ke abalaleli bathi bayabona kuba namasizini ahlukahlukene kube nalolu hlobo lomkhuhlane olungenayo nalolu hlobo awusathu usibeka ukuthi uyini umkhuhlane mawuchazela nje umuntu oyihlale lapha ekhaya ongazi. Okay Mr Maphisa awuse umkhuhlane abantu abaningi balazi ngokuthi iflu noma iinfluenza. Yebo. Okay umkhuhlane uthola isiguli esitholakala uma kukhona onegciwane lomkhuhlane esibiza ngokuthi ivirus because amagciwane maningi khona ivirus khona bacteria but umkhuhlane udalwa ivirus okusikubiza phecelezi ngesingisi ukuthi iviral infection ungayithola ngokuthi umuntu onawo umkhuhlane akukhwehlelelele noma athimule noma athumlele kwisurface like ezivalweni etafuleni bese wena uyaphatha bese uyiphatha umlomo namakhala bese uyakwazi ukuthi uthole leli gciwane lingakwenzela ukuthi ube nomkhuhlane. Siyasiboneke ngathi ligadla ngamandla ebusika yini lenza ukuthi ligadla ebusika ikhona nalemkhuhlane nje eqhamuka mase kushisa futhi uba khona yini umehluko mhlawumbe. Okay with umkhuhlane yes uba mandla ebusika ngoba ebusika
kusuke kubanda so sesifise ukuyigcina sifudumele ebese sivala amawindi sivale neminyango emakhaya noma lapha endlini esisebenzela khona noma ema-ofisini esisebenzela kuwo ebese kanti igciwane ivirus iyathanda kakhulu ukwanda endaweni efudumele ebese kuthi ke ebusika sithola kakhulu ukuthi kuba khona ukuthelelana ngoba sesondelane phela senzela ukuthi sifudumale yabo kanti sivalile namawindi naleminyango uyayibona absolutely ngikuzwa kahle mina impawu kwesesingabona ngazo iziphi lena ngeke ngibona bathanda ukusondela amakhaya kakhulu angithi phela usuke ufuna ukuyifudumeza kanti awazi ukuthi yena likhona igciwane elikhona amagciwane akhona because asikwazi ukwabona ngamehlo impawu mhlambe ke esingathi lezi zomkhuhlane ba ngiyazi lento yokukhwehlela iyahlupha ngoba ifike njengoba kade sikhuluma nge-TB nje manje nawo ufaka ukukhwehlela mhlambe lokhu kwale flu wena okhuluma ngayo kungaba iziphi impawu Okay, impawu ngoba bese sishilo ukuthi umkhuhlane igciwane i-viral infection. Impawu ungaphathwa yikhanda, that is headache. Ungaphishiselwa emzimbeni, ifever, ube ne-fever, ungaba no runny nose noma kuphume amafinyila ajuzayo emakhaleni. Ungaphatha futhi umphimbo lokho esikubiza ngokuthi i-sore throat ngoba kakhulukazi this virus ihlasela kakhulukazi our upper respiratory system ukuthi from la kuya ngenhla from esifubeni emphinjeni kuya ngenhla manje lo mkhuhlane mawuhlasela isikhathi esiningi sesibona nami ngiyenguzwe ukuthi mawushaya ngizwe ukuthi ayi ngihlalele ekhaya lento izophela ngabe kuphephile ukuthi mangizwa ugadla umkhuhlane bese ngiyihlalela nje ngirelax. Okay, kuphephe kakhulu ngoba silindeleke ukuthi uma uphethwe umkhuhlane kumele ukuphathe izinsuku eziwu3 kuya ku5. If it's more than that siyacela ukuthi usukume uye emtholampilo ngoba sekungenzeka sekukhona okungale komkhuhlane. Kodwa ke akusho ukuthi ungazulinde lezo insuku uma sekuthi mhlawumbe sekuvela ama complications omkhuhlane. Let me say mhlawumbe sekukhona ukucinana kakhulu noma usabathe uzama ukupholisa ukushisa akwehli emzimbeni. Kumele uye emtholampilo oseduzane. Manje ke ngiyangibona abanye sekuqhushulwa kaneyilonda lapha suke sesikuliphi izinga mase silapho ba khona lo futhi ukushaya nje uthi hayi uthi yabona kunena lezi ilonda ezila emlonyeni eziba namampampamuza ngathi ungaba abanye bawashisa ngeayina abanye bawashisa ngezipuni eshisayo angathi bakusebenza into eright lapho abanye besifaka sunlight lapho kuthiwa faka sunlight kusuke sesikuphi ke ngezinga mase silapho. Okay msakazi uNkulunkulu umzimba wawudala waba kahle ngoba leli gciwane lomkhuhlane umzimba uyakwazi ukuthi uyikhuculule kuleli gciwane elibanga umkhuhlane. So uma usuyithola usukhwehlela ukuthi umzimba usuke uzwa ukuthi kune irritation ekhozwa yileyi virus. So umzimba uthi angisuse lokhu lesi sicalucabe irritation bese lokhu uthi ngoba ufuna ukususa lento irritator noma okunye uthola ukuthi usuyathimula ngenxa yokuthi kukhona leli gciwane phela elibanga umkhuhlane ivirus uyithole sewukhehlela. So mase kuphuma impawu ezifana nama neyilonda kusuke kusewukuthi umkhuhlane usuyadlula okukhombisa ukuthi bekukade kukhona ivirus usuke usiyophela mase kuneyilonda mina kusho ukuthi wami umkhuhlane uvela ucazwe ngiqhamuka izilonda uzuyayiphelela ngoba ngiyengibona sekuyiso kodwa ngingazange ngikhwehlele kwesinye isikhathi kuyenzeka msakazi because imizimba yabantu ayifani indlela esilwa ngayo nalamagciwane ayifani especially lo onamasosha omzimba akhe angahlaselekile yena uyakwazi ukuthi ashesha afight le infection esithe viral infection but lowo osenamasosha ahlaselekile kungaba ophila nesandulela ngculaza kungaba onesifo somdlavuza othola futhi i-chemotherapy loyo amasosha akhe omzimba ayahlaseleka mhlawumbe nomdala nonosifo sembelesela high oshukela asthma cancer konke lokhu kuyamenza ukuthi abe prone ukuthi engathola umkhuhlane. Absolutely cha ngathi khona la ulindiwe Mahlangu lapha kwaSwayimane Pietermaritzburg usemoyeni sawubona usemoyeni sawubona Lindiwe
Okay, sizomthatha ke mayise thathe ngathi usebuye wabaleka. Ngeke ngibone ke abanye kuthiwa ke kukhona lo mkhuhlane ekuthiwa pneumonia. Uhluke ngani ke kulo kade uchaza lokuthiwa pneumonia? Okay. Lo mkhuhlane lo i-viral infection ungahlasela amakhala umphimbo kodwa mase kwenzile kile ukuthi leli gciwane i-virus lahlala emaphashini kubeke sekuba ne-pneumonia bese kudevelopa even kube nama-bacteria kukhulele kube ama-bacteria bese uthola ukuthi uyakhwehlela ukhwehlela isikhwehlela lapho sekumele utreatwe khona ngama-antibiotics ukuthi igciwane leli selize lafika emaphashini. Oh, uyazi ke lo muntu ofonayo kuthiwa walapha eMaritzburg. Mase ngibuka umbuzo wakhe ke ngoba banakho ukushala phana bethe eMaritzburg makune road block akuqeli ngisho 30 minutes suke seligcwele ijele kubanjwa labantu abaphuzayo. Manje la useyabuza lo mawushaya isimehlana lesi ugoloko iqiniso ukuthi umkhuhlane ukhaphansi umuntu waseMaritzburg ke lobuzayo manje angazi noma kunobuhlobo ni nalento ukuthi makushaya i-road block kuthiwa akupheli ngisho 15 minutes kuze kugcwele mfika amajele kodwa ke nangebuza ukuthi isimehlane siyawuqeda nomkhuhlane na. Kulowo mbuzo siyabonga ngombuzo omuhle kwesimehlane I'm not sure. Yeah. Kodwa ke kodwa ngaphambilini bekukhona umuthi uma ufunda ama ingredients akhona abanawo ulokhuzana alcohol but a very reduced amount of alcohol but okwesimehlane hayi ke mina ngiyakuzwa mhlambe ke ibithini ki message eninayo ke engathi nje seyiyasondela isizini le flu vele yamakhaza ungathini umlayezo kodlulisa kubalaleli emakhaya. Okay, bengingasho ukuthi uhulumeni uba nohlelo oluhle msakazi lokuthi na uma sekuzoqala ubusika sugomele umkhuhlane ngoba kufanele ukuthi njalo ngonyaka ugomele umkhuhlane ngoba njalo ngonyaka lo mgomo ogome ngonyaka odlule angeke usakhava for unyaka ozayo ngoba istrain samkhuhlane lo osukumusha usungasafani nalowo nyaka odlule so siyaqhugqumezela ukuthi njalo ngonyaka abagome abafanele ukuthi begoma abanjani ke ngithi abawugomele umkhuhlane abakhulelwe abantu asebekhulelwe mayizokhwehlela eyinkinga. Yes. Abantu ke asebekhulile abaneminyaka ewu65 kuya phezulu abaphila ke nezifo zembelesela 65 kuya phezulu. So nabantu abaphila nezifo zembelesela like high BP oshukela asthma cancer nabo kumele bagome nabo nabaphila nesifo se-HIV because nabo i-immune yabo ihlaselekile noma amasosha abo ahlaselekile. Manje lokugoma ke kukhona nje wonke amaklinikhi ethu noma? Yes, kukhona emaklinikhi ethu kumahala wena nje just uxhumana nomhlengikazi wakho umbuzo ukuthi usho uma unesifiso sokuthi ugomele umkhuhlane. Njengomnyango wezempilo sikutholile impela ukuthi kuthiwa hayi imithi ayikho yabona nje imithi yemkhuhlane wangeke uyithole ndawo. Iqiniso ukuthi imithi yemkhuhlane ayisasetshenziswa noma asisayikhiphi thina njengomnyango wezempilo. Unesi ke uzobe sesichazela ukuthi yini ngoba bayasho ukuthi hayi bathi intokozo abantu bezempilo nangabe uphuza umuthi womkhuhlane uyafana nje njengomuntu ovela afaka uvaseline nje phezulu kwesilonda. Absolutely. Kodwa ke bazoyichaza bona. But enye into eyenza ukuthi siyimise ingoba kunezinto idakamizwa esezenziwayo abantu ingane ezizenzela yona and as part of idakamizwa lelo ezi-homemade bathatha imithi yokukhwehlela bamixe ngakho and uyabona thina ke uma ngabe umuntu efika kuthina ethi udinga umuthi wokukhwehlela simbona ukuthi uyakhwehlela akhohlela sigcine simnikile bese kanti uyahamba uyabona nje silapha ngolunye uhlelo enganginalo eMgungundlovu sisemsunduzi khona laphi abafana babehleli nje bephethe amabhodlela eSprite uyangihlebela omunye ukuthi hayi awubacele bakuphuzise hayi ngacela impela ngathi hayi angicela ningiphuzise manje nami ngiyabona bathi hayi angilethe livaliwe lapho ngithi hayi ngithelele kuleli kanti nangithi ngiyaqalaza la eceleni kwabo uyabona kunenqwaba yama containers omuthi wokukhwehlela
So uyabona ukuthi zikhona lezo zinto manje nathi asikwazi ukuthi sicontribute ezinkingeni ze society. Ngiyezwa ke impela besho nesilaphana ukuthi ke okuningi okuhlanganiswa laphana njengoba dusho nje ugoloko lo nakho lapha kucishe ukuthi ama% kwelinye libe phezudlwana lapha emthweni omkhuhlane bese begcina ke wena ngokwazi kwakho ithini into. Okay, umkhuhlane kahle kahle ngoba sithi viral infection ayidingi treatment kahle kahle. Okay. So like welapha ngokwama signs and symptoms ukuthi mawuzizwa uphethwe yikhanda phuza phela amanzi kakhulu before even ufike ukuphanado. So that is why kungekho into esithi le treatment ye flu because uyakwazi ukuthi ena lokhu ukukhwehlela ngoba sithe kukhozwa irritation yokuthi there is a presence kukhona igciwane kwi respiratory tract system. So lokho ukususa ngokuthi ena lokhu ukukhwehlela ukusuthisha ngokuthi ungazenzela ulamula uxubanisa nohani la kuthatha 2 spoon elilodwa kuya kwamabili nenkomishi yetiye ufaka amanzi awom bese ufaka teaspoon elilodwa kalamula ugoqoze uphuze so that uzosuthisha i-throat yakho ukuze kuphele lokhu irritateeka lokhu ukuthi khwehlela hayi ngoba usudinga ngempela yini umuthi womkhuhlane. That is why sesingasenawo umuthi womkhuhlane. Wayichaza kahle ke ngiyengibone phela abanye unesi mhlawumbe uthola umenzela nje umusi umuntu useyambhalela ukuthi hlanganisa lokhu nalokhu bese uthi hayi ayisekho ke imithi usesasibhalela iphepha ethi asihlanganisa ukuthi nokuthi manje ke uselapho umsakazi engikuthanda kakhulu uma sisebenza asisebenzi ngemqondo yethu kukhona ama-guidelines and policies esiwalandelelayo. So mina mangiconsultisa umuntu ngiye ngize ngimkhombisa ukuthi kahle kahle lokho kuphethe uphethwe yilokhu. So ithi-ke i-guideline angikunikeze u1 no2 no3 so that uzohamba wenelisekile ungabe ukuthi hayi unesizwane ungicishile mina amaphilisi ngoba phela lama-guidelines nalezi incwadi esisebenza ngayo yenziwe i-research ukuthi uma uphethwe yilokhu okufanele nokuzokusiza ngoba uzothola impilo awuzile ukuthi ngizokugulisa ngoba onke amaphilisi anobubi nobuhle bakhona. Ngiyakalekisa nje uphanado angithi ubuhle bakhona ukuthi uqede ubuhlungu bekhanda noma ubuhlungu nje obukhona emzimbeni kodwa ububi bakhona ungenzeka uma usuphuza isikhathi eside uyasilimaza isibindi. So mina ke kimi uzothola impilo angizile ngokuzokubulala angizokukunikeza i-treatment kungafanele angizokukunikeza futhi ama-antibiotics kungafanele ukuthi uthole ama-antibiotics because uma usuwadinga the most ama-antibiotics azongakusizi ngoba uzobe usudevelophe lento esibiza ngokuthi i-resistant. Yakubona ukuthi hayi wena umsakazi wena ngahlala nawe la cishe kusekuseni lokho idudukile nje cha siyabonga kakhulu kuNesi uZwane lo suka khona la etshele Juba wesichazela kahle indaba yomkhuhlane cha ngizoke ngithathe bambalwa ke sesishintsha ngoba ngizomuva manje ngelidi Juba ukuthi ke siyazi ukuthi ke i-World Hearing Day izoba khona maduze nje nalapho kuyinyanga ke la isuke sibheke kakhulu into ethinta ukuzwa kwendlebe nani kodwa ke ngaphambi kwasiliqala udaba lethu ngizocela ukuthi ke usitshele ukuthi ubani okwabani wenzani la eminyangweni.
Umsindo uhle wakwaDube ekhaya kuseThekwini usebenza ngapha eJelejuba. Manje lolu umkhankaso ofana nalo siba nawo ukuthi ke abantu baziswe kangcono ngento ethinta indlebe ubaluleke kanjani? Kubalulekile especially kuthina sikwi health industry in terms of izinto ezifana no early identification and early intervention. So sike sifuna ukuthi saze sheshe siyibambe inkinga through early identification. Sikwazi ukuthi sisethe up ama protocols nama means sikwazi ukuthi sidile nenkinga especially in terms of ukuzwa. Absolutely. Yes. Kukhona ke mhlambe omunye ngiyuthanda lo mbuzo ngoba ubuzile lapha kwi social media ngelilanga. Lento yokuyiguqula indlebe ufaka iziti zametshiso mawuthi uyayiluma uyayicleana nenithini maniyala abantu i-right lento esisuke siyenza yokufaka uthi lwemetshiso ngiyalwazi nje nami ngilifuna ngize ngilithole ngiyoyiguquluza lapha indlebe into e-right le masiyenza. No, akukho right. So ama patient ethu sike siswa advise ukuthi into engaphansi kwalomuntu ilungu lalomuntu lokucane angayifaki endlebeni. Omunye kafike ke masimchecka indlebe uthola ukuthi igcwele iwax and then ukumbuza ukuthi uyicleana ngani indlebe. Athi ayinokufaka uthi omunye athi no kunosebenzisa i-earbud. Yes, lama earbud phela mayithi i-earbud siyitshela ukuthi iyona impela ke lokushukuluza lapha yebo. So naye sike sim-advise ke lo muntu osebenzisa ama-earbud ukuthi sicela angawasebenzisi. I-reason ukuthi i-earbud moyibheka laphana phambili sekuba round nyana. So mangabe ufaka laphana yes omunye udodo uyaphuma nawo but omunye ufushela phambili. So kuba khona leyo nkinga agcine sekublocked indlebe si-occluded iwax isiningi usungabusakwazi ukuzwa. Uthi ke linenkinga ke danger lokuhwaya uyayilimaza indlebe la ngaphakathi. Yesinye isikhathi uthola ukuthi usuze wahamba phambili ogqobhoza iso lendlebe lokho kuthiwa i-eardrum. Ebese sewuba nenkinga ke lapho ke. Hey, mhlambe ke engizobuye ngithi ubabhekelela kancane le genge ethiwa wo DJ. Ngiyangibona befake lapha izinto ukhala ubhum kuyakhala la nenithini kubona ngoba manje ngiyangibona uphezulu kakhulu lomsindo osukula endlebeni. Kodwa ke kuyethini ukuba guide kwenu ba-guide. No, ke sisiba-guide ukuthi ufuna ke nabo because it's i-occupation yabo, so ngasho ukuthi it's a occupational hazard. So ukusebenza kwabo ngomsindo kuyaba-affecta ngoba ngokuhamba kwesikhathi kugcina sekwehla ukuzwa kwabo. So uyadinga ukuthi kancane uma ukuthi umsebenzi wakho loyo usahlale uvashele i-audiologist ikwazi ukuthi i-assesse ibone ukuzwa kwakho ukuthi kukuphi nendawo. Mhlambe ke ngixolise emakhaya umsindo uzohamba sibangisane ngemsindo ehlukahlukene ngoba sisemcimbini ola eFryhead nakuyila sizo kusibhedlela kubantu kuzoba khona ke ukukhompyutha kwemsindo lesikhuluma ngayo. Ngizocela nami ke ninikeze i-Shop Steward voice ngoba niyabona ukuthi sesiyabanga nomsindo olapha ngaphakathi eholo. Mhlambe ke ngaphandle komsindo ke lo bangwa ama radio iziphi ezinye izinto esingayibona sezakha into yokuthi ke kube nokuphazamiseka kwendlebe? Okay, kuba khona labantu laba basebenza endaweni enomsindo kakhulu. Umsindo bemningi then bangakhona ukufaka ama hearing protection devices okuwona kwazi ukuthi anciphise umsindo. Kube khona izifo ezithize khona okuthiwa i-otitis media. Otitis media igula kwendlebe kula kuphuma khona ubomvu endlebeni bomvu okunukayo noma uketshezi lamanzi elinukayo. Nakho kuyakhoza lokho ukuthi kube khona inkinga yokuzwa. Ey'ntweni ey'ningi nje ama-occupational hazards asike siwabona. Yes. Zikhona mhlawumbe ezinye izifo ke nibone zisondelene nokuthi umuntu angagcina ephathwa yindlebe. Ngoba bengishilo lokho bekuthiwa i-otitis media ngokuhlukana kwayo okunye kwakho because kuyayibulala indlebe ngaphakathi iphathi nendawo layo liyayibulala kube TB meningitis nayo mangabe unayo TB or TB meningitis sibone ukuthi kuba khona inkinga yokuzwa affecteka ukuzwa. Mhlambe ke umuntu osuke ene-AIDS sothi unalenkinga yokuzwa kungamela aphuma bhekeni. Hayi kulula nje emtholampilo akhona amanesi analo ulwazi in terms of hearing health esemtholampilo naseyibhedlela abone i-audiologist. Khona lapho siyakhona ukuthi sim-assesse si-check inkinga yakhe then sithathe the necessary intervention edingakalayo. Angazi noma ungakwazi ukungena uzofike ke la ekuthenini khona umuntu oyezalwe kuthiwa uzalwe engezwa into lena eyenza kusuke sekwenze njani masifika lapha?
ikhona leyo nto uthola ukuthi idlulele into yasekhaya bikhona ekhaya then idlulele through to umntwana Okay. or izifo eyidevelophe through ukukhula kwakhe umntwana esakhula phakathi Yes. esiswini Mm. then-ke azaleka kwakhe azale vele senale nkinga leyo kuzo then-ke Mhlambe-ke- kufuneke angene ku-audiologist lapho-ke Okay. nethimba lakhe senze leyo assessment leyo screening sikwazi ukuthi sishayele senze i-early intervention le bengikhuluma ngayo Okay. asheshe umntwana athole usizo angakhuli engezwa enenkinga yokuzwa. ngajabula kabi nje sisenkosi ngomunye unyaka sathola ukuthi khona nto angazi noma i-cochlear noma bakubiza Yes, ngani i-cochlear kodwa-ke implant. yes la umuntu othi engakazezwe lokhu azalwa ezwe okokuqala nqa enye-ke yezinto lezo enizenzayo manje Yes. la KwaZulu Natal. Yes, enye yama-intervention leyo especially ey'nganeni ey'ncane ezalwa nale nkinga yokuzwa where you get a cochlear implant ikwazi ukuthi imlekelele umntwana ukuthi abe ne-access yokuzwa akwazi ukudevelopha naye njengezinye iy'ngane adevelophe i-language and hearing skills. Yeah. No, ngiyakuzwa mfethu. Enye-ke eyezinto oyowuthola ukuthi-ke abantu abaxoxisekile kahle ngayo, ngingafisa ukwazi ukuthi ithini into yama-signs and symptoms ukuthi lo muntu lo sengaqala ukuba umuntu ongacisha aphathwe zindlebe noma igcine seyivaleka. Hayi no ekuzweni cishe kube lula mangabe Yes. umuntu ekhuluma nawe elokhu ecela ukuphinda ucela umphindele ukuthi hayi angizwanga lokho ephinda sefonini mangabe ekhuluma nomuntu akamuzwa lo muntu ongale Yeah. okanye umuntu mangabe emflathele ebhekele engakwazi ukuthi ambheke ebusweni afunde Yeah. indlebe zomlomo ambone ukuthi hayi uthini lo muntu uthi Okay. kuba abantu abakanjalo most of the time. Yes. But nje ungasiqinisekisa ukuthi into elaphekayo le mayisizi yafika ke kwathiwa umuntu mhlawumbe ongasezwa emadlebeni. Yebo, umsebenzi wama-audiologist lowo ukuthi mangabe usutholakala ukuthi unenkinga yokuzwa ikhona indlela esi-intervene ngayo whereas kube khona mhlawumbe i-intervention yama-hearing aid ngokuhlukana kwawo umuntu athole i-hearing aid akwazi ukuthola i-access to ukuzwa afane nabanye abantu. Absolutely. Cha mfowethu ngiyazi ukuthi-ke isifo lesi esingajwayelekile ukuthi mase sikhona kodwa sibhekene nawo umuntu abe nazo inkinga. Umlayezo nibe nawo-ke nje ngoba sesiyagoqa usisigoqela. Muphi umlayezo ongawunika abantu ukuthi mawuyithola unale nkinga yendlebe nakho. No, umuntu oyithola anale nkinga akhuleke usizo liyatholakala. It's not a death sentence. Yes. Sikhona ibhedlela ama-audiologist emtholampilo nasey'bhedlela uyakwazi ukuthi afike sim-assesse simfithe with the necessary devices awadingayo simsize futhi kwi-journey yakhe once esefithiwe futhi ukuthi this is how impilo yakhe isizoba yiyona manje Yes. siqhubeka phambili, so it's not a death sentence and nakwi-stigma futhi sizama ukuthi si-reduce i-stigma around Okay. the wearing of ama-hearing aids because abanye abantu banaleyo nto ukuthi awu sengizofaka le nsimbi manje Yebo, emadlebeni, yebo. so nakhona sike siba-counselishe ngaleyo ndlela Okay. nasey'koleni iy'ngane-ke mostly uyazazi iy'ngane uma ngabe idlala kabi ukuthi awufakele microphone endlebeni, Yes. so siyazama ukuthi siba-counselishe. It's not a death sentence, uyakwazi ukuphila nayo. Ngizodlula ngejubane ngibheke kwinsizwa la umgazi kuthiwa udokotela uNtshangasi ngabe ngisho njalo mfethu washo njalo uma wakho angisalaleli kakhulu ukuthi ubaba wathini sengiye ngithi umama ngoba uyena kahle kahle olwazi kahle udaba washo njalo umama. Hayi angibonge umsakazi. Wayesho njalo umama wayethe nguNtshangasi. Absolutely. Igama wayethe nguSizwe. Yebo la eminyangweni mhlawumbe ungasitshela ukuthi ubani wenzani la eminyangweni. Oh no, eminyangweni ngudokotela uhulumeni wayengiqashela ukuthi ngibe udokotela. Awubakithi. so- Lento yokuqashwa ugovernment. Ethi usebenzela ugovernment lo muntu uqashiwe. Cha mfowethu sibonile lapha ikakhulukazi eindaweni zaseThekwini ihlasele lento le ekuthiwa upink eye. Manje ke ngithe ake sithole bacelile bacela sithole udokotela ozokusinabisela ukuthi yini lo pink eye kodwa ke ezinye izingane bese yicela lapha kuthiwa akiwe esikoleni mawuphethe upink eye ngicela ungisula nami ungifake sekuyasuliswana la emehlweni ayidlulise ukuze naye angaye esikoleni. Uyazi mawuse ingane ufuna indlela yokudoja ungaye esikoleni kodwa mhlawumbe usibeke Thomas iyini le pink eye le. Oh, no, ngicabanga ukuthi indaba kaPink Eye, uPink Eye ngesizulu bayubize ngophenyane. Uphenyane. Sakhula la sasibizwa ngophenyane. Yes. Lena kuba isifo esiye si-affect amehlo.
ngicabanga ukuthi i-disclaimer kumele ngiyenze ukuthi ezinye izinto uma siyichaza ziyichazeke kahle uma uzohluvakashela ngapha kwisingisi uphinde ubuyela ngapha kwisizulu kodwa nje lapha sokuyiqoba nje ubuye ukuthi ngoba isizulu la silapha kuyo yonke imisakazo yesizulu futhi sichazela abantu basemakhaya bethu ekakhulukazi amen. So uphenyane isifo lesesiphatha amehlo siye si-affecte lokho kulanga phezulu ngokesingisi bayibethi it's a form of conjunctivitis. I-affecta ileya lene cover iso la ngaphezulu ihlo lelo lokubuka kunele engaphezulu kuthiwa i-conjunctiva le ngwengwe ezolanga phezulu ke uma ngabe lu-affectekile athola some form of bacteria noma lathinte ubese umuntu eba naleso sifo kuthiwa uphenyane okungaba ukuthi isuke ibangelwe kungaba ngama-viruses athile kungaba ukuthi ngama-bacteria athile lokwesithi ngama-germs noma ngamagciwane amancane la singakwazi ukwabona ngamehlo uma kwenzekile angena ehlweni aya ngokwehlukahlukana kwawo-ke nawo ayangena ehlweni elenza ukuthi ligcine linalesifo esibizwa ukuthi uphenyane. Kodwa-ke ikhona ezinye izinto ezingenza ukuthi ubone ngathi uphenyane lokwesithi conjunctivitis ebangwa ngezinye izinto engasizi infection njengokuthi uma ngabe kusho ukuthi uzoba ne-irritation mhlambe let's say ulale uvuli ekhona ibhekisa ngakuwe kanti iyashisa ekhona thina lezo khona umuntu olale evuli ekhona kodwa I understand dokotela ulale uvuli ekhona noma mhlambe kuzongena i-dust emehlweni nayo izoku-irritate futhi kubangele some conjunctivitis as well noma isifo esingathi uphenyane kuningi izinto engakubangela kodwa isifo lesesibanga ihlo esibanga ukuthi libe bovu lelihlo bese simane sifesithi uphenyane. Mhlawumbe impawu zakhona ke neni nithi iziphi impawu? Impawu zophenyane number 1 kulula ukumbona ngoba usually kuvele ihlo lishintshe libe bovu ngoba lisuke la-affectekile liba bovu. Number 2 liba buhlungu. Number 3 kuba nzima ukuthi ebuke ilanga umuntu kukhanya nje kuvele kum-irritate ngale ndlela ukuthi mhlawumbe afuna ukuthi alivale so ebe nalento ngesilungu bayathi photophobia akufuna ukubuka ilanga. Number 4 kungenzeka ubone ukuthi avuka ekseni uvuka liyakhala ihlo uyabona ukuthi enela ngijwayele lakhala lodwa leli langakhala kwenza njani. Okunye futhi kuyenzeka uthola ukuthi ke sekuvuvuka lokho kucover iso lokho esithi i-eyelid sibiza ngani kodwa ngesizulu i-eyelid lokho kuvala iso. Yebo so nakho mangabe kuyenzeka ukuthi kuvuvukile nazo zonke lezi zinto lezo kungenzeka ukuthi ziyakhomba ukuthi ungenzeka ukuthi unophenyane sifo sophenyane. Mhlawumbe ukuthelelana kona ke kuba kanjani? Ukuthelelana kophenyane uphenyane one must say ukuthi iba infectious kulesikhathi lapho khona isuke ithelelana from one person to the next. One iyakwazi ukuthi i-affect iselodwa bese emva kwalokho itheleleka kwelinye ithelelana ngokuthintana noma ngokuthinta through contact. Uma sisakhula esikoleni kwakuna le misconception eyayithi uma ngeke ngakubuka uzoba nami sengizoba nalo uphenyane kanti kwangelona iqiniso. Eqinisweni ithelelana ngokuthintana. Yini isizathu esasenza ukuthi bethi ke uma ngeke ngakubuka nami ngizoba nophenyane esikolweni ukuthi ziningi izinto esizisherishayo esikoleni. Angiboleka irula ubekade uthinta iso wathinta irula ngathinta iso ngangenwa uphenyane. Ubekade ngisebenzisa ipeni ngathatha ipeni lapho ngathinta ngoba sezingane sibaningi so through i-contact ngokuthi ngikuthinte. Number 2 through ukuthinta ama-objects lawa akade ethintwa umuntu onophenyane uma ngabe ehlikihla amehlo. Generally babethi umuntu ngelanga uyithinta ebusweni several times probably more than 1,000 times but awunayo ngoba ku-subconscious so uyithinta kakhulu ebusweni so ukuthintana okwenza ukuthi sithelelane ngophenyane. Manje ke omnye uzoyibuza ukuthi na kufune ngiphume ngishone ephike khona lapha izifo esesithole kuthiwa na kuyasiza ukuthi uhlale ekhaya. Abanye bathi hayi woza uzobona uzofaka izinto eclinic. Usifo lesophenyane yini eneni bayale abantu ukuthi abenze njani bephume bebhekephi mayethole phathwa uphenyane? Uphenyane number 1 into engicabanga ukuthi kumele siyibalule ukuqwashisa ngokuthi uma ngabe sikhona kulula ukuthi sisuke from one person to the next. Number 2 sesikhulumile ngokuthi contagious noma iyathelelana ngendaba yokuthintana. So because of that isho ukuthi kufuna ukuthi siqikelele kakhulu indaba yokuthi sigeze izandla. Kunezifundo eziningi esiyithole ngeCovid yokuthi umuntu kumele ahambe phethe sanitizer sekwaba normal. Hamba ugeza izandla usanitize most of the time and then avoid ukuthinta izinto zabanye abantu okade mhlambe kade ithintile kanti uyagula.
indawo lezi uthola ukuthi vele kuyaziwa ukuthi kune outbreak mayikhona indlela ukuthi ungayigwema ingane mangabe sekukhona bayitholile esikolweni ukuthi mhlambe inophenyane mhlawumbe sim-advise umzali ukuthi awukuthi ukuyigcina ekhaya until eze right ngoba uzovele thelele zonke izingane esikoleni but mangabe sowumtholileke the best thing okumele uyenze yini ukuthi usondele emtholampilo oseduze nawe kunekliniki kunesibhedlela kunodokotela oseduze lezi zinto lezo kumele uyivakashele uma ngabe sifika khona udokotela noma unesi noma ubani ozomthola ekliniki uzokwazi ukuthi akusize uzokwazi ukuthi akusize ngalokho esithi symptomatic treatment ne treatment edingakalayo uma ngabe kusho ukuthi iso lakho li dry bazokunikeza ama drops ukuthi belenze libe wet uma ngabe kusho ukuthi li affectwa umoya sizokuadvise ukuthi mhlambe faka izibuko ukuze umoya ungangeni nanokuthi udimele lightening eyenza ukuthi ugcine usucimeza ungasabuki so ilezi zinto esingathi siqwashisa ngazo umuntu but the most important place vakashela emtholampilo uma usubona ukuthi ngalesi sifo sesingibambile asikhumbuzise kabalele khami ukuthi igama lohlelo ikzn.gov.za silishaya mnandi namhlanje silawo uphongolo lumanza bomvu athi ijele job mawuthi uyayibika na umuntu othi ngihlala ejele job bese yabona cha masabhabs akhona ke na uphongolo ejele job but ke kumnandi uPink Eye ke sizwile kuthiwa ke inombolo seyikhuphuke zafika ku2758 kwaZulu Natal kodwa iTheku ke liyalida ngo2034 abantu nje asebenopink eye nami cha mawuhamba lapha koPhoyinto eThekwini uyayibonela nawe zibukana ngamehla bomvu lokhu kuyabukwana nje ngamehla bomvu emayiqhamuka umuntu ngathi uyaxolisa nawe uyabona ikhona ke nento lokuthanda ukuxhawula umuntu alethi isandla wabone ebomvu amehlo usalusa ukuthi hey ubhekele eceleni iLembe district base u300 abantu umkhanya kude bako 52 King Cetshwa u76 uMgungundlovu 291 ikhona into dokotela mhlambe sibone uTheku ukuthi efihle eThekwini manje ilandele lento yophenyane iba khona nithi indawo lena abantu abaningi bese luba khona kakhulu nalokho mhlambe kungacishe kube into esingathi umsuka wayo ubangwa yini ukuhlangana kwabantu it's one of the risk factors njengoba sishilo ukuthi it is through contact iTheku it's one of the densely populated areas lezi ndawo ezinabantu abaningi nanokuhlala bahlala ngokusondelana uma ubuka lapha ngicabanga ukuthi iZulu le ndawo iboni lapha ngoba kuyaqaqanwa la ngoba lana sisemakhaya thina umakhelwane lapha kude nokusondelana kusinto esondelana kakhulu so nanokuthi ke uma ngabe kusho ukuthi i-incidence noma i-case yokuqala evele yavela lapho aza ihamba ngokuthelelana sokusho ukuthi kulamalanga nje thina asiyayi eThekwini ingakho ngathi asikho baningi ngoba sikakaxhumani nabo as soon as ifika lana uzoqala uyibona inombolo zenyuka ngoba siyahlangana nathi ezikolweni siyahlangana emasontweni siyahlangana in certain spaces lapho khona sokwazi ukushintsha khona so kunawo umthelela ukuthi indawo vele inokuhlangana okuningi kwabantu sisifo esinobungozi ukuthi kungathiwa umuntu angagcine efile ngizobuya nakuwena dokotela ukuthi leso kusichazela ngaso kungakhona nogcine efile ngempela kuthi hayi lo washawa iPink Eye nali ithuna lapha iliba no ngesifo sophenyane asikho ama incidents esake saweza ukureport ukuthi hayi umuntu useshonile ama complications mhlawumbe ngaba khona ukuthi ke one must stress out ukuthi ke uphenyane yisifo esithi nje ayisiyakubamba isikhashanyana bese siyakuyeka kodwa ngalesikhathi sakubambile uyayifeel impact yakhona ukuthi hayi sengibambile so sithi siba acute kodwa part of the complications ukuthi singasuke sibe chronic othola ukuthi sisuke sithatha isikhathi eside than expected that's one of the complications but not to an extent yokuthi ke ungathola ukuthi umuntu sekuthiwe nje hayi sebafila abantu sekukhala ubuthaphu cha hayi asibiki lapho hayi ngizwa kahle la endlebeni ngake ngaphathwa indlebe dokotela eside isikhathi ngahamba mangithi ngiyafika kuthiwa hayi sengihamba ama specialist hayi wena uphethwe yizinyo akusindlebe kodwa mina ngangithi mangilele eqaqamba indlebe ngibona ukuthi hayi kwatholakala ukuthi angazi izinyo lami liyagoba kwenzekani lani ngangibulala ke le yandlebe le ngokwazi kwami but ke isifo sendlebe lesi singambula ukhona nomuntu ongakhonjwa nje liva kuthiwa hayi isifo esibulalayo lesi ayizabe eqala ngayo hayi luso endlebeni hayi isifo nje kufuneke usigade yes siyamenenjeka ngoba ngisho kuyaba khona ama situations whereby mhlawumbe uphethwe i-ear infection and it's taking time mhlawumbe i-treatment yakhona but over time izonqobeka yonke ezokunqoba nawe ugcina
kukhona umbuzo engizoza nakwena dokotela ngawo kwangena iphela kimi la endlebeni ngisemncane ekhaya hayi kwathiwa ngiphuthuma umchamo ngufaka bawugcina umchamo ke hayi ngenhlanhla laphuma kuNkulunkulu emuhle kodwa ngazi umchamo walikhipha noma lento ukuthi kungena isilwane esithile ngempela nini imiyalo umuntu unthini la endlebeni. No, indlebe iyona njengoba ine-wax. Yeah. I-wax iyona edale ukuthi iyenza ukuthi ivimbe konke okubi ongafanele kungene okuyi-foreign body. Okay. So umoya njengoba uvunguza nje mhlawumbe kunodoti kune-dust ibanjwe iyona le-wax. Naso isilwane masingena sifanele sibanjwe iyona le-wax. Then ungeza-ke either ekliniki or esibhedlela ubonane no-nurse or audiologist. Iyona ezokhona ukuthi ikhiphe kahle. Cha nami sengakuzwa lokho umchamo cha mina ngithi ngikhuluma ngento ke mina kodwa ke ungathi kubagqugquzela abantu cha asiyeke ukuchama bakwethu. Hayi ngabagqugquzela impela ukuthi hayi abangachama abasike out umtholampilo. Umtholampilo nje kodwa indlela elalukhushuza ngayo hayi ngangofika emtholampilo impela iphumile nendlela ngoba lalukhushuza ngoba mayethi umuntu uyiphele endlebeni hayi ngiyazi kahle lento lithi khushu ugxuma ubheke phezulu hayi ngangiyofika ekliniki impela iphumile indlela kodwa nakhona ke ngapha kuphenyane sithethe nasikhulu ukuthi emakhaya ngiyasola ukuthi umchamo uyahlonishwa kakhulu kwavule kuthatha umchamo wenkomo ushaye esweni mawunophenyane na umchamo wenkomo ngabe yiwo nokwelapha uphenyane dokotela noma kunezinto enizibekile nina awuqala ungiyalele nje laba abathatha umchamo wenkomo beshaya uphenyane ukuthi ke ngabe kuyikho yini makungasikona yini enenigqugquza ethi sinaphe nayo. Akusikho umsakazi before nje ngiqede bengifuna ukunezela kulokushoyo lensizwa ngoba ngicabanga ukuthi kubalekile. Indaba yokuthi indlebe ingakubulala yini. Ingakubulala indlebe but indirectly. In a sense that indlebe isondelene kakhulu nomqondo naloko igcine kubangela ukuthi sithi meningitis. Mangabe ungayelaphi ngoba asondelene lento zila ekhanda zona. Uzogcina usuthalwa ibacterial meningitis. Then mawusune bacterial meningitis lento si affecta ikhanda then you can die from meningitis uma kuthi nganaki. So it's very kusuke endlebeni waphathwa endlebe wagcina ene-bacterial meningitis wagcina sebulawa i-meningitis othola ukuthi now indirectly but iqala nje kancane iqala ngendlebe then uthola ugcina usuyashona ngoba uyinakanga into endlebe. Then coming back to umbuzo wakho ukuthi-ke umchamo ingane zakwethu ngicabanga ukuthi akumelanga ukuthi siwuthele anywhere emzimbeni ngokwazi kwethu kodwa ngicabanga ukuthi abantu abadala bahlakaniphile kudala emzimbeni kunezinto esiye zithi ziclean. Izinto eziclean one of these things esiye zithi ziclean akumelanga uthola ama-bacteria emchameni under normal circumstances. You're not supposed to get ama-bacteria there. Uma ngabe kusho ukuthi sekunama-bacteria emchameni usene-urinary tract infection so bese siyawelapha. So it's one of the things othola ukuthi ziclean umchamo kodwa you are not supposed to pour it anywhere because awazi ukuthi la uphume khona kulomdakana infection because mawuthatha wena uthatha uthele ehlweni uthatha infection ebeyingekho lapho uthatha uyifaka into the wrong space izogcina kubangela inkinga so akuvumelekile, it's not allowed. So the best thing ukuthi one thing which you can probably say ngaba ngamanzi clean, amanzi clean water it's okay but umchamo I would say it's a no. It's a no. Yeah. Kahle ke yini enye nithi umuntu nje akayisebenzise mayinophenyane ke dokotela uma ngabe nophenyane umuntu one ngicabanga ukuthi ngikubalele ukuthi indaba zokuthi sithi akawashe izandla and all that. Number one. Number two, emva kwalokho ngishilo ukuthi ke akawavala amehlo ngoba uvesana ungaboni. So sikuthatha ama glasses mhlamba adaki azokuvimbela umoya ukuthi ungak-irritate azophinde ezokuvimbela ilanga lokuthi ilanga affect. Number three, hamba uye emtholampilo bazofike bekunikeza ama-drops. Ama-drops akusiza ngani? Akusiza ngokuthi ke mhlambe angithi ubulukhunwayo ngoba iyalunga uzofika laphana mhlambe bekunikeza ama-space allergy noma yini into ezokwenza ukuthi ngathi lento iza some allergic reaction bekunikeze ezoqeda lokuluma. Number two, bazokunikeza ama-drops mhlambe amanye azokusiza ngokuthi ngoba uma ngabe kushuthi li-dry iso kumele lihlale limanzi. Uma ngabe li-dry lizobe seliba nama-ulcerations liyalimala so kufuna silinikeze mhlambe noma i-Chloromex ezokwazi ukuthi lenze libe manzi ukwazi ukumuva kahle. Number three, singakunikeza futhi nama-drops azokwazi ukuthi uma kune-bacteria that is around azokwazi ukuthi ebulale that bacteria that is causing that pink eye or that red eye ekhona. We treat the symptoms as they come
but leyo kuthela imichamo nani siyeke leyo Asiqolele leyo. siyeke leyo Hayi. asiyazi physiology yakhona asingeni kuyo. Hayi impela abantu abayeka ukuchama bese befaka endlebeni befaka emehlweni kholelana nalento useshila udokotela. Yebo. Dokotela ngizoninika nobabili ngoba ngino 2 minutes 2 minutes message nje nifisa ukuyidlulisa nihlale nibona abantu ngendlela ehlukahlukene ezibhedlela la nikhona kukhona mhlawumbe nenifisa nje ukubatshela abantu bakwethu kulesikhathi siyabona nipresenta ngokuthi nokuthi siyacela nekugade kakhulukazi esibhedlela osuka kuso sisho nangegama bese yathi abantu bakwethu nakho umlayezo esiwudlulisayo nje ikakhulukazi. Okay, siqale kudume Mfowethu makhona nje ofisa ukudlulisa ula etshejuba ngabe usetshejuba bafowethu sayibona nayi lento siqala uba umkhokha ake nigadeni nasi isimo esikanje kanje. Ngasho ukuthi etshelejuba into esijwayele ukuyibona kakhulukazi emadlebeni kuba yiyona i-otitis media. So abantu abana lesi sifo lesi ngeke kancane but ukuphuma nje kwabomvu emadlebeni mhlawumbe kugcina sekuphuma negazi or uketshezi lamanzi olunukayo ashesha asondele ngasemtholampilo asondele esibhedlela sizokwazi ukuthi simsize nonengane mhlawumbe ezinye izinto sesiyibone ingane ezincane usemdala manje and uma uthatha ukubheka ubuka ihistory yakhe waqala esemncane inkinga yakhe endlebe manje usemdala akasakwazi ukuthi ayezwe kahle akakwazi ukucommunicate kahle so sabagqugquzela abazali ukuthi uma ingane eyibona ukuthi inempawu zokuthi ngazi ukuthi ayizwa kahle siyacela ukuthi asondele ngasesibhedlela ingane isheshe ithole usizo ingahlupheki ingane ize affected mhlawumbe nasesikoleni and generally moving forward empilweni so yilokho singakudlulisa nje kumphakathi wethu wasetshelejuba nasephongolo nje No sibonge kakhulu dokotela fahla msakazi no siyabonga but ngicabanga ukuthi elokugcina nje ngaba ukuthi sigqugquzela abantu ukuthi lapha mina ngudokotela ngilayitshele ijuba ngisibhekele wonke umphakathi wasophongolo wonke nama clinics ukuthi abantu kuzo zonke indawo zakithi sinama clinics awu10 abantu abaye ema clinic uma ngabe kukhona ongakutholi kahle hamba uye clinic nanokuthi ke musukulinda ukuthi mhlambe kokunye uzogula ucindezeleke kakhulu sikha medical attention early hamba kusase early bese kokunye ingane zawethu engicela ukuthi sibekezelele ku ama clinic ethu nezibhedlela zethu kuyagcwala so uma ngabe kusho ukuthi kuyagcwala uthola ukuthi sekuba nama complaints nalapha sixolise kuleyo ndawo sicele futhi ukuthi besibekezelele ngoba nami mangabe ufika kimi uthi uze kumina funa kunika isikhathi esanele ngingaveli ngibhale ukukhiphe ngefastela ngoba kusasa uzothi mangabe usubuya ngibona ukuthi ngenza iphutha so sisuke sifuna ukuthi ke sikwelaphe kahle so elokugcina nje ngaba ukuthi nganza kwethu sikhona siwumphakathi uma ngabe kunezikhalazo ezikhona uzoyithola inombolo zikhona lapha ama clinic uzoyithola ureport bangabe kusho ukuthi khona la unganelisekile khona kuyasiza nathi ukuthi sidevelop as umnyango hayi ngoba nakho usuke sithi hayi usuyalo sungalwi nathi kodwa ngoba usuke usiza ukuthi ke siwuphathe kanjani umnyango ngoba ekugcineni sifuna ukuthi kusizakala umphakathi wakithi sifisa ukuthi abantu bakithi bengayi kulesikhathi samuva lesa sasithi ke hey wawungekho insiza kwahulumeni babengekho odokotela bakhona odokotela manje akhona amanesi bawethu sekuthi sibekezelelane sisebenzisane kahle no sithathele ithuba sibonge ngempela asivalelise sethe kulungeleke bye.